Imini Sabatha ayibente kwabangcwele. Sizovula nehlabelo 180 inkosi kusephama wena. Amen. Wozani lonke zoni Selibasiwe Izan
Zulu. Amen. Isihloko sale ntshumayelo sithi ithina abantwana bophezu konke. Amen. Thina abantwana bophezu konke. Leli sabatha libalulekile kakhulu ngoba okokuqala liyisabatha lokuvula umhlangano kaOctober. Okwesibili liyisabatha lesikhumbuzo senkosi inyanga yezulu. Amen. Njengoba kade ekhuluma umkhokheli ekuseni. Ngomunye unyaka inkosi ilanga ishumayela ithi lapha emhlabeni abantu behlukene izigaba ezintathu. Kukhona abantu basezulwini. Kube khona abantu basemhlabeni. Nabantu basesihogweni. Ithi-ke inkosi umuntu wasezulwini ngokwemvelo yakhe uba ngumuntu othanda ukukholwa, othanda uNkulunkulu, nohlale eninga ngezimiso zikaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Unenhliziyo ethanda ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Naye wenyanya isono kodwa ethanda ukulunga. Uthi-ke ubaba umuntu onjalo ungumuntu wasezulwini. Nangosuku lwakhe lokufa uvele eqonde ezulwini. Ngoba vele ungwasezulwini. Umuntu wesibili umuntu wasemhlabeni. Ukhona abantu ukuthi noma sebekholiwe kodwa bephile impilo yasemhlabeni. Noma sebefile bayabuya bezohlala nathi lapha emhlabeni. Umuntu wasemhlabeni ubonakala ngokuhlala efuna izinkanuko zenyama. Ayikho into yokukholwa oyithandayo nonendaba nayo. Akahaleli lutho lwasezulwini. Kodwa inhliziyo yakhe ijatshuliswa izinto zasemhlabeni kuphela. Ngisho phakathi enkonzweni kuthi kushunyayelwa yena abe ebeke ama-earphones ezindlebeni zakhe elalela kuwo ibhola noma imuphi kumdlalo. Lokho ekwenze ngesikhathi senkonzo. Isikhathi esiningi abanye abantu bayaye bengibuza ukuthi
ukudlala ibhola kwemukelekile yini ekholweni noma muphike nje umdlalo? Ayiminingi imidlalo ongenqatshelwa kuyo ukudlala ngokuthi nje ukholiwe. Kodwa inkinga ekhona ukuthi leyo midlalo ayizukuyithatha yini indawo kaNkulunkulu. Uma kufanele uyodlala kodwa lo mdlalo ungesabatha, yikuphi ozokukhetha? Uzokhetha ukuya esabatheni noma uzokhetha ukuya emidlalweni? Manje uma ukhetha ukuya ebholeni kunasenkonzweni yesabatha, ngabe usengumntwana kaNkulunkulu? Ayikho into uNkulunkulu oyizonda njengokuthi usuthe ukholiwe bese ukhetha enye into ngaphezulu kwakhe. uNkulunkulu akakufihlile ukuthi abantu abangawugcina umthetho wakhe bayizitha zakhe. Ngakho ujezisa aze ajezise isizukulwane sesithathu nesesine sezitha zakhe. Ithika inkosi ilanga, abantu abathanda izinto zasemhlabeni, abakhanukeli okwenyama, abakhanukela okwenyama kunokomphefumulo, labo noma sebefile bayabuya bezohlala nabasemhlabeni. Noma umuntu esewafa uyaqhubeka nokwenza into obeyenza esemhlabeni. Kodwa into oyenza sewafa ayibe isaba mnandi, ayisaba ligugu, kodwa uba lusizi. Uthi-ke ubaba ilanga, ungaba ngumuntu othanda kakhulu ibhola ngaphezu kokukholwa. Ngisho kumele ube senkonzweni, uthi usenkonzweni kodwa inhliziyo yakho ibe isebholeni. Mhla ufayo awuyindawo, kodwa umphefumulo wakho uzohlala ezinkundleni zomdlalo. Uma usufile uyoya entweni ebeligugu kuwe uselapha emhlabeni. Uma ungasobhekisise, ayikho into enabalandeli njengemidlalo, ikakhulukazi ibhola noma irugby. Kodwa iningi labantu abathanda imidlalo, ekufeni kwabo umphefumulo wabo ubuya uze lapha emhlabeni uzobukela le midlalo. Uthi-ke ubaba, kodwa into ebuhlungu ukuthi uma usufile leli bhola ulibuka uwedwa, kungakhathaleki ukuthi baningi kangakanani abantu abasenkundleni. Umuntu uma esefile, esengumoya, ngokwemvelo uyakubona konke okwenzeka emhlabeni. Kodwa abasemhlabeni noma abasenyameni abakwazi ukubona umuntu ongumoya, imvelo kuleyo. Ngakho-ke noma umuntu osefile engaba senkundleni yemidlalo udlala iqembu lakhe, noma selinqoba uyojabula yedwa, kodwa abantu ohleli nabo ngeke bakunake okwenzayo ngoba abakuboni usumoya. Lo muntu osengumoya aphatheke kabi ngoba akasakwazi ukujabula nabangani bakhe bona abasaphilayo. Kodwa uma uthanda ukusina
noma uthanda ukugcina isabatha, le impilo oyoyifica ezulwini, ozothi uma ungasekho kulomhlaba ufike uhlangane nezindlamafa kwelizayo, bese uhlala usinela uJehova, uhlangene nabangcwele. Uthe ubaba Ilanga, uma umuntu engwase sihogweni ayikho into ongayenza ngaye, ngoba ungwase sihogweni kwaphela, awunaki umphendula. Noma umuntu wasesihogweni engaba nanoma isiphi isikhundla ebandleni, kodwa akujiki ukuthi ungasesihogweni. Asikho isono osesabayo, ngoba ngokwemvelo yakhe ungasesihogweni uhlale embethwe ngumoya kaSathane. Uthe ubaba Ilanga, thina boshembe siyamlanda umuntu esihogweni, simlethe lapha ekuphakameni, sisebenze ngaye, kodwa ekugcineni simbuyisele lapho avela khona, ngoba ayikho into ongayenza ngaye, akukhathaleki ukuthi ufisa kangakanani ukuthi angene ezulwini. Ngakho-ke ngaphambi kokuba ngiqhubeke nale nkonzo, zifune wena uzibuze ukuthi kumi kanjani ukukholwa kwami, imi kanjani inhliziyo yami, simi kanjani isigcino sempilo yami. Ngabe ungasezulwini noma ungasemhlabeni noma ungasesihogweni, zifune wena. Lokhu ngicatshangiswa isimo engisibona senzeka. Ngangingazi ukuthi kukhona abantu abamzondayo uNkulunkulu, kodwa namhla sengibonile lokho. Ekuqaleni ngangicabanga ukuthi abantu behlulwa izono, kanti akunjalo. Kukhona abantu abangamthandi uNkulunkulu, abangayithandi into ehlangene noNkulunkulu. Ungabona abanye abantu bekuzonda, kanti abazondi wena, bazonda uNkulunkulu wakho. Ngenkathi kufika ingilosi kimi ithi ithunywe inkosi Ilanga ukuba izongibheka, ngangihlupheka kakhulu ebandleni, ngizondwa ngabafundisi, kodwa ngingakaze ngixabane nabo. Uma ifika ingilosi ithi kimi, uthi ubaba angikutshele ukuthi laba abantu abakuhluphayo angakho ukuthi bazonda wena, kodwa bazonda yena ubaba Ilanga. Uthi abasangithandi laba bantu, sebekhohliwe yikho konke ubuhle engangimenzela khona ngisahamba nabo. Amen. Manje angeke ukholwe ukuthi umuntu ongumNazaretha umzonda kanjani uShembe, umzonda kanjani uNkulunkulu. Kodwa abantu basesihogweni bayamzonda uNkulunkulu, bayakuzonda ukukhanya. Cishe onyakeni odlule noma mhlawumbe ku-2022 ngafaka kwi-Facebook yami ivideo kaBaba uThingo lapho ethethisa khona amaNazaretha, ethi kuliphutha
ukubiza ushembe ngoNkulunkulu. Angizange ngiphawule lutho ngaphandle kwale video kababa uThingo. Ethethisa amaNazaretha. UThingo luthi kuliphutha ukubiza ushembe ngoNkulunkulu. Kodwa ngale video ngathi noma ngangikhumbuza wona amaNazaretha ukuthi akusiyo imfundiso yami ukuphikisa ukuthi ushembe uNkulunkulu. Kodwa saphikiswa sathethiswa ngumholi waleli bandla. Kodwa kwenzeka into engangakaze ngiyicabange ukuthi ingenzeka. Kwaba nama comments adlula enkulungwaneni. Lapho khona amaNazaretha ayengithuka. Engibiza ngayo yonke inhlamba ongayicabanga. Ukuba kwakusemandleni abo babezongibulala nokungibulala. Wena awuzoyihumusha kanjani lento? Ngoba kule video kwakukhuluma yena ubaba uThingo. Kodwa amaNazaretha ayethi yini yona le osifakela yona? Senzeni thina ngalombhedo okhulunywa lo muntu? Noma bengakhuluma ngalokho ngomlomo, kodwa nje ukuthi belwele ukuthi ngifake ivideo yobaba uThingo ebathethisa bese bengithuka ngalentamba babengithuka ngazo. Babesho njalo ukuthi yini yona lesifakele yona? Ukuthi thina senzeni ngalento ekhulunywa lo muntu? Bangithukanga ubaba uThingo, bathuka mina. Kodwa njengoba washo ubaba Ilanga ukuthi bangicasukela ngokuhlale ngikhuluma ngezimfundiso zakhe, nakubaba uThingo babecasulwa ukuba khumbuza ngezimfundiso zakhe. Ithiya ingilosi uthi ubaba tshela lo mfana ukuthi abazondi yena kodwa abazonda mina. Bamcasukela ngenxa yokuthi ekushumayeleni kwakhe ulokhu ekhuluma ngami, ulokhu ebakhumbuza ngezintshumayelo zami. Abasangithandi laba bantu. Umuntu uma engwasesihogweni uzondwa noma yini ethinta igama likaNkulunkulu kumbe umthetho kaNkulunkulu. Ungeze waqonda ukuthi kwenzeka kanjani lokho. Kodwa sengihlale kaningi ku Facebook. Abantu bahlale bemhlambalaza uNkulunkulu. Bebonisa ukuthi uNkulunkulu yinto nje engekho. Uma ikhona uNkulunkulu umuntu omubi. Ngijwayele ukufunda izinkulumo zika Sister Celestial ngoba ngiye ngizwe ukuthi lokhu kukhuluma ikuthola ngqo noma ukuthola ngqo kuNkulunkulu. Sihlala nengilosi sesiyakwazi ukukhuluma kwasezulwini. Kodwa ungamangala ukuthola ukuthi amanye amaKristu ayizonda kanjani lenkosazana. Ngangithi ngoba lenkosazana ikhuluma ngoJesu bazokujabulela lokho ukuthi sebethole umprofetikazi obafundisa ngoJesu. Kodwa akunjalo. Lo mprofetikazi bambiza bambona eyisitha ezobakhipha kuJesu.
abamboni ewumprofeti obafundiswa ngoJesu, bambona eyisitha eyidimoni elizobakhipha kuJesu. Izinhlamba uselitshela othuka ngazo ziyesabeka. Kwase kuyacaca kimi ukuthi inkinga yabo nguNkulunkulu, lo lenkosazana ehlale ikhuluma ngaye, nguJesu ehlale icaphuna imibhalo yakhe. Wake wezwa ukuthi kuthiwe umuntu unomoya kaSathane ngoba ehlaba izono esizenzayo. Isikhumbuza ukuthi ngokwenza lezi zono sizophikwa nguJesu. Ecaphuna uMathewu 7 verse 21 to 23. Bese kuthiwa ungenwe lo muntu ungenwe ngumoya kaSathane. uJesu uluthando. Akumele uhlale usabisa abantu ngezono. So laba abantu abangamakholwa abathi no uSathane, akufanele ukuthi uhlale utshela abantu ngezono, usabisa abantu ngezono. uJesu uluthando. Kodwa kunamakholwa anevangeli lokuthi uSister Celestial unedimoni elibi, nguSathane umfundisa ukuthi atshele abantu ukuthi abayeke izono. Ngihlale ngisho ngithi umprofeti akagcini ngokusitshela okuzokwenzeka kuphela, kodwa njengesithunywa sasezulwini usigqugquzela ukuba siyeke izono. Akakho umprofeti ongeza emhlabeni engabatshela abantu ukuthi abayeke izono. Kusukela lasungulwa leli bandla lase-NCG lifundisa isizwe sakithi ukuthi yithi amaHebheru, yithi amaJuda. Sengibuyela endabeni yobuzwe nenkolo yethu. Okokuqala ngaziswa ingilosi ukuthi ithina amaHebheru, ithina amaJuda. Okwathi ocwaningeni lwami ngazitholela ngokwami ukuthi impela ithina inzalo kaJakobe. Lokhu kwafakazelwa ne-DNA test. Kodwa noma sesiveza ubufakazi obunjani ngalamaqiniso, kunamaNazaretha, kunamaKristu, kunabenkolo yomdabu abakuphikayo lokho ukuthi singamaJuda, singamaHebheru. Kwenzeka kanjani ukuthi kungathi ukhule wazi ukuthi uyingane esihlahla, noma ukhule wazi ukuthi uyisigqila, kodwa bese kuthi uma sekutholakala ukuthi okuseqisweni uzalwa ebukhosini, bese wena ukuphika lokho, ungakhathaleki ukuthi kunobufakazi obucace kanjani. Ukuphika impela ukuthi no mina ngizalwa ebukhosini. Ikuphi inkinga eyenza uphikise ubufakazi obusobala nokuvuna wena? Kodwa kunabantu bakithi abakuphikayo lokho ukuthi singamaJuda, abakuphikayo ukuthi singamaHebheru. KunamaNazaretha akuphikayo lokho, kunamaKristu akuphikayo lokho, kunabenkolo yomdabu abakuphikayo lokho. Akulona iqiniso ukuthi abakholwa ukuthi lento iyiqiniso, kumbe abazi ukuthi bangamaHebheru, kodwa banovalo
lokuthi uma bevuma ukuthi bangamaHebheru kumele babuyele emthethweni kaJehova. Basabuswa ngumoya wokuhlubuka lo owaye uwembethe okhokho babo. Manje lo moya usuwehlele kuyizizukulwane zabo. Uthi asikuphike ukuthi singamaHebheru, asikuphike ukuthi singamaJuda. Ngoba uma sikuvuma lokho kusho ukuthi asibuyele kuJehova. Ngubaba mkhulu entshumayelweni yaseRosbom owachaza kabanzi ukuthi uDeuteronomy 28 ukhuluma nathi. Manje kwenzeka kanjani ukuthi kube ngamaNazaretha aphikisa ubaba mkhulu? LamaNazaretha aphika ukuthi singamaHebheru yilawo maNazaretha asesonta nezangoma, aphuza utshwala, ahlabela amadlozi, nenza zonke izinto iBhayibheli elizinqabile. Manje babona ukuthi ubufakazi bokuthi singamaHebheru kusibuyisela emthethweni kaMose lo esebewuchithile. Onke amaNazaretha asehlubuke uJehova esenkonzweni yobuNazaretha akayifuni nakuyibona imfundiso kaBaba mkhulu ethi asigcine umthetho kaJehova owasilobela wona ngenceku uMose. Lelo verse emthandazweni weSabatha sekuchithiwe ezinhlizweni zalamaNazaretha. Ngaso sonke isikhathi lamaNazaretha uwezwa ekhuluma ngenkolo yomdabu, bekhuluma ngamasiko, bekhuluma ngokuhlabela abaphansi, okuyimfundiso uShembe owayichithayo. Kungani amanye amaKristu ekuphika ukuthi yithina amaHebheru? Ekuphika ukuthi igama lomsindisi wethu uYeshua owayeliJuda, hayi uJesu owayeliGreki. Kungani bekuphika lokho? Yini eyenza amanye amaKristu amnyama kwaphatha kabi ukuthola ukuthi uYeshua kwakungumuntu omnyama? Banenkinga efanayo nale yamaNazaretha aphika ukuthi singamaHebheru. Banomoya wokuhlubuka wokhokho babo, besaba ukubuyela kuJehova uNkulunkulu wethu. Umuntu osengene umoya kaSathane umbona ngoba engasafuni ukuzihlanganisa nento ethinta isitha sakhe esikhulu okunguDraco. Lesi isitha sikaNkulunkulu, asikho isitha esikhulu esedlula uDraco. Kungani kuthi iBhayibheli likhuluma ngenkolo kaMose kodwa amaRoma athi inkolo yamaHebheru? Okuseqinisweni entabeni yaseSinayi lenkolo uJehova wayethula kuso sonke isizwe samaHebheru. Ngakho-ke yiqiniso ukuthi inkolo yamaHebheru. Kodwa kukhona futhi okunye okubalekile ekubizeni lenkolo ngokuthi ngiyamaHebheru. Kungenxa yokuthi abantwana bakwaIsrayeli babenqoba ngayo lenkolo kaJehova. So amaRoma athi hayi inkolo
yamaHebheru ngoba bayazi ukuthi le nkolo lena isikhali samaHebheru. Abezizwe babekwazi ukuthi akakho uNkulunkulu ongamelana noNkulunkulu wamaHebheru. Futhi abezizwe babekwazi ukuthi uma amaHebheru emhlubuka uNkulunkulu wabo ngeke babe namandla ukulwa nabo. Babekwazi lokho. Babazi ukuthi kwaIsrael kwakukhona indoda igama layo nguSamsoni. Onke amandla ayo ayisukela ekugcineni umthetho kaNkulunkulu. Babazi futhi ukuthi kwathi ma igunda ikhanda okukuhlubuka uNkulunkulu amandla ayo aphela. Yikho-ke befundisa ukuthi asikunde ikhanda ukuze aphela amandla ethu, our spiritual power, our divine power. Abezizwe-ke babazi ukuthi njengoba amaHebheru esenqotshwa kungenxa yokuthi akasahambi ngokwezimiso zikaNkulunkulu wabo okunguJehova. Zimbili-ke izinto ngokubambisana abezizwe okwamele bazenze ukuze isizwe samaHebheru baqede nya ngaso. Okokuqala kwakumele ukuthi uma abezizwe sebewanqobile amaHebheru bese bechitha inkolo yabo ngamaKristu, ikakhulukazi bechithe izivumelwano nezimpawu ezihlanganisa amaHebheru noJehova uNkulunkulu wabo okuyisabatha nosoka. Abezizwe babazi ukuthi uma bechitha isabatha bechitha kusoka sebechithe isivumelwano sethu noNkulunkulu, sebechithe uphawu lwethu noNkulunkulu wethu. Kodwa abantu abamnyama abakwazi lokho. Ukuze lezi zimpawu ezabe ziyisivumelwano phakathi kwaJehova baziqede nya, umuntu owayetholakala egcina isabatha noma esokile wayebulawa kabuhlungu. Okwesibili kwakungudukisa umlando wobuzwe nenkolo yethu. Asibange sabizwa ngamaHebheru kumbe amaJuda, kodwa kwathiwa singamanigro namaBantu. AmaHebheru kwase kuba yibo abamhlophe. Isizwe simnyama sapendwa sabamhlophe ukuze kudukiswe okugcina ukuthi lamaHebheru okukhulunywa ngawo yithi. You can understand that ukuthi abamhlophe bonke abantu baseBhayibhelini abamnyama babapenda babenza babamhlophe ukuze kungenzeki nangephutha ukuthi abantu abamnyama bazi ukuthi laba abantu okukhulunywa ngabe eBhayibhelini kwangabantu abamnyama, ngoba nje behlose ukuthi yonke into enkulu nenhle kufanele iqhamuke kubantu abamhlophe. Abantu abamnyama ngokungazi bayithanda lenkolo echitha inkolo yabo. Nebenze uJehova wasuka kubo. Bayithanda. Ayikho into ethandwa amakholwa njengobuKristu. Kakhulukazi ubuKatolika. Kodwa as a matter of historical fact, inkolo kaJehova yachithwa amaRoma. Inkolo kaJehova yachithwa iCatholic Church.
inkolo kaJehova yachithwa ngamaKristu. That is a historical fact. Kodwa abantu abamnyama bayithanda lento echithe inkolo yabo. Uyabona kuyinkinga ukuba isigqila sengqondo. Kuyinkinga ukuba isigqila sengqondo. Kodwa njengoba sesishilo abanye abamnyama bakuphika ukuthi singamaHebheru. Hayi ngoba babengaboni noma bengakuboni lokho ukuthi singamaHebheru. Kodwa njengokhokho babo nabo base bevele sebemhlukile uJehova. That is a historical fact. That is a fact. Ayikho into engenza ukuthi usutholile ukuthi umHebheru kodwa bese uyakuphika ukuthi umHebheru. Uphika kanjani? Ukuphika ngoba ubona ukuthi uma ngivuma ukuthi ngizoba umHebheru kusho ukuthi ngivuma ukuthi ngibuyele kuJehova. Ngikhonze uNkulunkulu wokhokho bethu. Into enhle ukuthi ngikhonze lenkolo eyachitha inkolo yethu. Ibandla sekuyindlela elula yokusifunela udumo nokuzicebisa ngegama likaNkulunkulu. Akakho-ke umuntu okungathi ibandla elakhele ukuzicebisa nokusidumisa bese evuna into ezombuyisela emthethweni kaJehova. Angazi noma abantu bangizwa emthethweni. Abantu abangamaKristu abangafuni nakuzwa indaba ukuthi asibuyele kumaHebheru. Ama-leaders noma ama-pastors noma abafundisi. Ngoba bayazi ukuthi uma ngabe ubuyela enkolweni kaJehova uzoba nokukholwa kweqiniso. Kanti le nkolo abanayo inkolo nje ecebisa bona ngoba abakhulumi lutho ngoNkulunkulu njengoba esho umfundisikazi ukuthi kufanele uma ume uphambi kwabantu usho ukuthi uma umprofeti ukuthumene. Uma umfundisi uNkulunkulu ukuthumeni uNkulunkulu. Manje abakwazi ukusho lokho ngoba yonke into nokugcwala kwamasonto abo bakufuna kodrakho. Ukuze kucebe bona. NgokweBhayibheli abaprofeti babehlupheka kabi kungabantu abangazi. Kodwa namhlanje abafundisi nabaprofeti abantu abacebeka kakhulu abahamba ngezimoto eziphambili abahamba abafana namakhosi. Ngakho-ke kubona inkolo ilokhuza icover lento abayiyona ngoba isikhathi esiningi bazigebengu kodwa ezisebenza ngenkolo. Manje ke abakwazi ukuthi bevume ukuthi kuthiwa asibuyele uNkulunkulu ngoba uma bethi asibuyele uNkulunkulu kusho ukuthi asihambe ngokuqonda. Ukuvuma ukuthi singamaHebheru kungukuzibophela emthethweni kaNkulunkulu ozesenza singazenzeli izinto ngokuthanda kwethu. Ukuze sikuvike lokho kufanele siphike ukuthi kukhona okuhlanganisa neBhayibheli. Yikho sekune trend yevangeli lokuthi inkolo into yabantu eyakhiwe ngabantu. Noma iBhayibheli incwadi nje eyabhalwa ngabelungu nabasilutha ngayo. You must be very careful
ukuthi baningi abantu namhlanje nabezwa bekutshela ukuthi hayi inkolo into nje yakhiwa abantu. Hayi iBhayibheli nje incwadi into engekho. Baningi sebekhuluma ngo spirituality. Kuthiwa inkolo spirituality. Why? Because they want to run away from God, because they don't like God. Ngoba uNkulunkulu wenza ukuthi uqonde ekuhambeni kwakho. Lokhu bona okuzokwenza ukuthi bengakwazi ukuba becebe ngabantu. Ngoba abantu bakhohliseka kalula. Yikho okudala ukuthi umuntu obabuyisa kuNkulunkulu eba yisitha esikhulu. Yoba ngisho ngithi ngathi mangibatshela ukuthi ubaba uThixo. Hayi ukuthi ngabatshela ngaveza ivideo lapho ubaba uThixo esikhulumela yena ukuthi kuliphutha elikhulu ukuthi ushembe uNkulunkulu. Ushembe umprofeti kaNkulunkulu, hayi oyena. Kodwa lokho kwabathukuthelisa kakhulu. Bangithukelani? Bangithuka ngoba manje na ngithayimisa abantu, ngitshela abantu iqiniso. Kumdukisi, umqondisi, umdukisi. That is the fact. Kubantu ababi uma ukhuluma into eyiqiniso wena owumthengisi. Nabenkolo yomdabu bakuleyo nkinga. Ukuvuma ukuthi singamaHebheru kusho ukuthi asibuyele emthethweni kaMose. Lokhu okuzobenza okuzobalahlekisa ngamabhizinisi abo. Kodwa ayisinengiso kuJehova. Uma inyanga noma isangoma sivuma ukuthi singamaHebheru noma thina singamaHebheru, isho ukuthi asivume ukubuyela kuJehova situkile. Kodwa manje izokusho kanjani inyanga lokho? Izokusho kanjani manje isangoma lokho? Ngoba uJehova uthi akasifuni isangoma. uJehova uthi akayifuni imithi. So automatically uJehova uyisitha sebhizinisi lakhe. So ukuze ibhizinisi lakhe liqhubeke kufanele ukuthi echithe uJehova. Kufanele ukuthi echithe umthetho kaJehova. Kufanele ephike ukuthi uyinzalo yamaHebheru. You follow that? Ngokomlando ayikho into eyinkolo yomdabu kumaHebheru. Inkolo yomdabu yavela emva kokuba amaHebheru ehlubuke uJehova abe eselandela imikhuba yabezizwe. AmaHebheru akanayo inkolo yomdabu. Ngoba inkolo kumaHebheru yanikezwa wona emva kokuba bephume eGibhithe ngo-1647 BC. So yayiseqhamuka phika inkolo yomdabu. Ngoba lokho ababekhonza bekuthola eGibhithe uNkulunkulu wakulahla. Wayesebanikezwa kwakhe. Lokhu ke sokuwumdabu uqhamukephi. Uqhamuke ekuhlubukeni. Ukuthi abantu abafundiswe ngoJehova bese bethatha izinto zezinye izizwe. Kodwa ukuze lokhu kuhlubuka kube nesithunzi, sekwabizwa ngokuthi inkolo yomdabu. Kodwa uma singamaHebheru asikwazi ukuba nenkolo yomdabu phezu kwenkolo kaJehova. Akwazi. Ngoba uma uthi kukhona inkolo yomdabu ifike kuqala nenkolo kaJehova noma ifike emuva kwenkolo kaJehova. Ngoba amaHebheru uma eseseGibhithe ayelandela amasiko aseGibhithe. Owafika uNkulunkulu wawachitha. Wayesebanikeza inkolo yabo.
Manje na-ke le nkolo yomdabu iqhamukaphi? Iqhamuka ngenkathi behlubuka. Manje kufanele ukuthi sihlobise ukuhlubuka uNkulunkulu. Ukuthi singamaHebheru ngakutshelwa ingilosi nocwaningo lwami lwakugcwalisa lokho. Kodwa namuhla ngifisa ukuveza isiprofeto sika Sister Celestial ukuthi uNkulunkulu uthini ngesizwe samaHebheru kulesikhathi sanamuhla. Ezinye iziprofeto ezingaqondananga nathi ngesishilo kweNkulunkulu. uSister Celestial ukhuluma kanje. Iqembu uNkulunkulu ayengikhombisa lona lalingabantu, ikakhulu abayizizwe zase-West Africa, ezisenkabeni ye-Afrika, kanye nalezo zizwe eziseningizimu ne-Afrika okuyithi. Angazi noma niyamzwa Celestial. Uthi uNkulunkulu wangikhombisa izizwe ezise-West Africa, izizwe ezisenkabeni ye-Afrika, nezizwe ezise-South Africa. uNkulunkulu akazibalanga kimi ngamagama azo lezizwe. Wathi nje yilawa amazwe okuyiwo amakhulu eWest Africa, enkabeni ye-Afrika, kanye nalawo aseningizimu ne-Afrika. Ezinye zalezo zizwe zathathwa zayiswa kwamanye amazwe. Lokhu kusho ukuthi ezinye zazo zisasele e-Afrika. Lokhu kukodwa kuye kube imbangela yongqubuzana ngoba kunezindlela ezahlukahlukene zokucabanga phakathi kwalaba abakhule bekhululekile nalabo abakhule ekuthunjweni. Angazi noma ngizokuthini. Ukuthi unokucabanga okwehlukile. Uyabona thina abantu thina sibiza ukuthi amasingamabantu. Ngenkathi sisuka elokhuzeni sabalekele eSouth Africa kazange sathengiswa saba zigqila. La eSouth Africa akho umuntu wakoba isiqila. Ngaphandle masiqilazwa amabhulu. Kodwa nje asikaze sibe siqilazo. Kodwa ama-Negro laba abaya eWest Africa bathengiswa baba zigqila. Ngakho-ke ukucabanga kwethu akufani ngoba thina sisizwe esisodwa nabo, kodwa thina sikaze sigqilazwe, bona bagqilazwa. Uma ungase uye kuma-Negro nje, ama-Negro onke ayazi ukuthi angamaHebheru ngoba bakhule bezigqila bengayishiyanga indaba yabo, insila yabo. Kodwa amabantu ayakuphika ukuthi singamaHebheru ngoba thina sikaze sibe yisizwe esigqilazile. Kodwa ukuthi thina asikaze sigqilazwe, ama-Negro agqilazwa, akuchazi ukuthi sisuka emthonjeni eyahlukene. Sonke sinzalo kaJakobe. Ngakho-ke amanye amaHebheru asekhona ekhaya, amanye awekho ekhaya, ngoba kunezindlela eziningi zokucabanga kanye namaphutha athile abantu abanawo. Abanye basekuleyo ndawo ababakhe kuyo, kodwa abanye bathathwa bayiswa kwamanye amazwe. Asekhona amaHebheru asePalestine. Owona bakwaziyo lokho. Impamisa zabo. Akho muntu. Babili bathatha abantu abaziyo ukuthi ePalestine kusena amaHebheru. uNkulunkulu wathi kimi labo abayiswa kwamanye amazwe manje sebebizwa ngalamagama: amaHaiti, ama-Dominican Republic, ama-Jamaica, ama-Manitou, kanye nazo zonke eziqhingini ezikuCaribbean Sea.
lo bonke laba bantu ababalwe lapha amaHebheru kodwa adayiswa esezigcina abantu baseJamaica njena abafowethu ubona bakwaziyo abaningi angizazi zonke ngamagama njengalokhu uNkulunkulu angipha wona eminyakeni ehlanu edlule uthi kuSeleshini lento uNkulunkulu wami owayikhuluma eminyakeni ehlanu idlula akasayikhumbula kabazi kwakuneqembu inkosi eyakhuluma ngalo iqembu labantu abaziwa ngamagola noma amagala ngeke ngakhuluma ngalo ngiyakhumbula la wase eGhana lesi sizwe eseGhana engeke ngakhuluma ngaso emasontweni adlule yaphinde yakhuluma ngamalemba yayisikhuluma ngezizwe zabantu baseNingizimu Afrika yathi kulabo abamnyama nakulabo abansundu amabhemini aseNdiya nina enihlala emahlathini acashiweyo emehlweni abantu kukhona abantu abaseNdiya abayenzalo yamaHebheru abanye abahlala emahlathini ngeke wabona amande ahlala emahlathini labo bantu labo uthi uNkulunkulu inzalo yamaHebheru uphinde abale nalawo aseSudan kunamaHebheru eSudan usho neMaghreb okuyondawo esogwadule uthi lawa acashe eSahara ilawo amabili-ke owasho ngamagama iNigeria neEthiopia khona amaHebheru aseNigeria kukhona amaHebheru aseEthiopia wabe sesho nezingxenye ezinkulu zakwaKhushe le iGibhithe ngicabanga ukuthi iyona babe bizwa ngeEthiopia kodwa akuseyona iEthiopia yayibizwa ngezwe lakwaKhushe ekuqaleni obona bakwaziyo lokho ukuthi iEthiopia yayibizwa ngeKhushe bafunda abanye abantu bayilalela kwakunamanye amaningi engabona ukuthi lesi siprofeto singase siqondane nawo kodwa nganginakuwenza onke amagama kwaba sengathi ingqondo yami yayingakwazi ukuwabamba onke amagama ngoba uSelestial yonke lento wayisuke itshelwa uNkulunkulu enye egcina seyikhohliwe angiwazanga amagama abo abokugcina inkosi eyabasho inina ma-Americans amnyama ase-United States of America ngoba uSelestial use-America akakaze efike eSouth Africa kodwa uyazi ukuthi kunamaHebheru ase-South Africa kunamaHebheru ase-Nigeria kunamaHebheru ase-Germany utshelwa uNkulunkulu akakwazi ukuthi eyazi yonke lento kodwa ngesizathu simbe ngithe ngisabheka ama-notes namhlanje ebusuku ngifuna ukuba nesiqiniseko sokuthi ngixoxe lonke ulwazi umoya ongcwele wangiholela emuva kulama notes lapho kulawo ma-notes amaningi impela amayelana noIsrael abantu iyasebenza le ntombazana iyabhala everyday uNkulunkulu ukhuluma nayo mhlawumbe ngemvume yenkosi ngizowabelana nabantu ngalolu lwazi kodwa nampa abantu uzwa ngabantu bezizwe zeziqhingi ziningi-ke izizwe zeziqhingi ezizungeze i-United States akusiyo nje iHaiti neJamaica neDominican Republic kuphela
kunabantu ePuerto Rico, Puerto Rico, kunabantu eGuyana, kunabantu eBarbados naseBuda, kanye nakuzo zonke izindawo ezinqwabelene khona. Niyabona ukuthi amaJuda agcwele umhlaba wonke. Benilokhu nizwa ngilokhu ngibuya njalo nakuba bekunentukuthelo nokukhishwa inyumbazana nenhlamba nokoloda. Bengilokhu ngibuya la ngizophinda izinto ezifanayo. Uthi-ke uCelestial noma beyikhuluma lento kodwa bekubani abantu bebathukuthelisa. Bemkhipha unyumbazana, bemthuka, bemkolotela. Ngeke ngabona uCelestial ekhuluma ezekhale ethi angilutho. Nisizwe samasuthu. Kodwa uNkulunkulu ngithomile. Akukho engakushintsha. Amen. Ngifakele sisiprofeto salomprofetikazi ukufakazisa ukuthi lokho esakutshelwa ingilosi ukuthi thina singamaHebheru kuliqiniso. Ngoba manje uCelestial usayitshelwa uNkulunkulu. Thina satshelwa ingilosi ukuthi singamaHebheru. Kodwa uCelestial manje utshelwe uNkulunkulu. Wafakaza ngayo lento ingilosi yayisitshela ngayo. Lo mprofetikazi uthi yaphinda inkosi yakhuluma ngamalemba yayisikhuluma ngezizwe ezibizwa ngokuthi zingamabantu zaseSouth Africa. Ngithina amabantu. Waqala ingilosi yathi thina singamaHebheru. Namhla sekufakaza uNkulunkulu ngomlomo kaSister Celestial ongakaze efike eSouth Africa ukuthi amanye amaHebheru aseSouth Africa lokhu kungubufakazi bokuthi uDeuteronomy 28 ukhuluma nathi. Amen. Oh Jehovah, oh Sishile,
Inkosi busiseni kuzini.